Wengani sakwethe nginibile namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video kamama ngomsizi aka Nkosi Art. Mina oqala ngale kule channel eqinisekisa ukuthi ucinisekisa subscribe uzothola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Akaziwa ke imbangela yokuzibulala ke kowesilisa ozilengisa esihlahleni wengane zakuthiwa ke uqale wapaka le moto yakhe kuqala emva kwalokho ke eceleni komgwaqo emva kwalokho wehla ke wavula ke izicapha ke wengane zakwethu wayesegibela esihlahleni wazilengisa. Yaziwa imbangela yokufa kwakhe. Udaba ke lolu okukhulunywa ngalo kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana wengane zakwethu. Nangomunye uphawule kanje uthi ke kule situation ngathi ke bathatha imali yakhe kuqala and abantu abamaziyo naye azwanayo nabo base ke bayambulala. Okuhle ngento ke ehlanganiswe abantu ukuthi iyashesha ukuvela ngoba khona koyedwa osawunembeza mase efuna ukuyosho mase ke bexabana bodwa base ke babulalane. Siyathemba ukuthi kumndeni uzolithola iqiniso. Nangomunye uthi ke inkinga enkulu lemshado ka I do umuntu ke agile ajike ke engacosheki emzini wakho uma ke umdivorce afuna ukuhamba nezinto zakho nendlu uyithenge kanzima. Ngamanye amazwi ke kuchoshwa wena.